ulwazi lwezulu. Mbingelele umndeni wakho thabe khulolele ukuthi linomhlaba nophilayo. Amen. Mbingelele abakhokhela basemoyeni nabaphilayo. Amen. Mbingelele inkulunkulu yangolwesine elelo thuli lomhlaba nephilayo. Amen. Banqale yesaba ukwesaba wami kungembethe epangani Bangcwele ngumntwana omncane nakuleli khaya engilona la kwaThabe khulu omafunda akusikho umuntu bangcwele sesisele sodwa singabatwana sisele nezingane zethu akusekho umuntu lesinayo omdala ngabe uyena ophakeme la bangcwele ngoba ngicela unyazi lwezulu ngathi aluze kuleli khaya lakwampanza ngicela unyazi bangcwele nonyazi ngoba sengingenile nje konke okuphakathi kwekhaya lakwampanza nginethemba ukuthi kungalungile sikuphumile kwahamba nesikufunayo sizokuthola bangcwele ngizobonga ngibonga unyazini lwezulu ngibonge emakhosikazini ngibonge kubakhokheli bami bangcwele ngene engozini yemoto uSeptember lokudlula. Amen. Ngangesikhumbuzweni bangcwele ngangesikhumbuzweni senyanga yezulu bangcwele lesikhumbuzo ikhumbuzo ke bangcwele ngiyayihamba nje anginovishe sodwa bangcwele hey maNazaretha ngafonela umama mkhokhela uMadonsela waseMtuba waGumede. Amen. Mama sihamba nini nomama ke sigijima naye ke Nkosi yami jwayele ukuhamba naye kakhulu. Amen. Sathi sisalihlelo uhambo lwethu mama wagula sizohamba ngolwesihlanu sifuna iSabatha isikhumbuzo sesifice sisikhona. Amen. Wagula mama kwathi akaphuma umoya igama lami ngofunani waWantole. Amen. Wathi mama Funani asahambe ngiyafa ngezwe ukuthi uyafa ngathi kulungile mama futhi bengalotshi ukuthi asami. Amen. Wathi usenjalo maNazaretha kodwa lokhu ukuthi enhlizweni yami kodwa ngizogcina ngihambile. Amen. Ngoba asemplan ukuthi mangisuka enkonzweni kaVukanathi ngizofika ngigibele ngithathe imoto somgwaqo. Amen bangcwele. Ayefona mama ngo11 sisenkonzweni umkhokheli wami ukhona umshumayeli wami ukhona alibelezela ucingo ngize ngiphume phansi so mama Funani sesiyahamba angikuthola impangela ngijwayele ukuthatha khona eKFC. Amen bangcwele. Sithi senapho mama sefikile nami sengifikile kusuke nje umfana umama nozola ngcobo unyazi lwezulu ubonile kodwa mama ngemuva kanti udaka bangcwele lalini ngapha ngiMtuba thina lingakani lana. Amen. Ayigeza umfana onyazi eligeza umfana onyazi igeza imoto ngemuva sivele silinde nje sithi akayenze yonke into. Amen. Base siyaphuma nomama siyahamba singamakhosikazi bangcwele so4 ngomama. Amen. Angazi noma khona nabafowethu asasinabe engozini angazi noma mama obaphathile noma Madonsela. Amen. Ay sihambe masithi songena nje N2
efona umfana wami yena lo omncane lo umdala osemsebenzini akazange ukubuya bancela amen afona umfana wami ethi mama ngikuphi ngithi nasingena N2 ethi hawo ukhulumisana nomkhokheli basengikhuphula umama uyashayela ethi mama umkhokheli nihambe kahle nihambe noNyazi mama nihambe noNyazi mama usho ukuthi thina siphokophele manje sijaha ukuthi inkonzo ka6 asiyibambe bancane sithi singene ka6 suku ka6 sesiyibambile sihambe fike eBhalitho ayibonakala phela ukuthi akekho phela bephethe umphako laba basemntuba ngcono bethenga mina uNkulunkulu kusho ukuthi uhambo waselihlelile nje angazi bancane ngoba ndodazi wami omncane wavele nje wapheka uJeqo wapheka iyabhola inyama amen ngathi nawo hlobile kwenzela mina sengiyahamba bakushelana sengiyaphuthuma amen kade ngase ngiphuthuma ukugcina amen bancane hayi singene eBhalitho uma mina lahlekelwe ikhadi angithathi sona isikhathi bancane nibizele lenkonzo mina ukuthi omubi owayesilandela engaphinde silandele sizomshisa manje onyazini hayi abaphuma esitolo bethi asambe emphemba ngithi akuvuma mama ngiyazi ngithathe ngahamba ngishesha amen ngibe ngakhathala nje hayi umama bebuye mphemba sesilahlekelwe ikhadi sesihlale laze latholwa indiya ngalethi lini ukuthi laphi shwayene esikhwameni liyocasha ingayenza ondiya zendiya ikhada ngasi cishe uNkulunkulu wayibambezela ukuthi lokho kwasificayo siphile lapha ubikhadi umama lahlekanga wathenga wahamba khona la lapha sasingeke sifike ebuhleni amen uNkulunkulu ke bangcwele bebuye sibingene emotweni sitehle kahle sihambe singene N2 masungene nje N2 angazange bancane ngezwe nje kodwa izulu lengalazi Aduma izulu bancwele yaphenduka nathi imoto kathathu saze sowela sabuka umgwaqo wempange. Kodwa igama esishoyo sithi Shembe. Shembe nyazi lwezulu. Mina nje ngikhumbula ngithi unyanga izulu siza kuwe. Singafaka kanjani siza kuwena sizingane zakho. Ilelo gama nje angagcina ngilisho kancane amen. Angazanga ke emva kwalokho imoto yayikhiya lathi unyazi kodwa ngeke ivuthe ngoba ngiza kimi. Hayi ayikhiya imoto. Ngiyabuza umama uyamemeza, umemeza phansi ngathi ngisemgodini. Memeza umama ufunani ufuna. Ngiyehlulisha abelungu ungikhipha kancane. Babe sathi bangikhipha ngibehluleke yini bonke abantu behluleke. Kodwa kancane ngabona isimangaliso. Ngabona ubhuti kaShembe. Olamana nobakuthi yasaba umgagule ngayigama kodwa kanoma omo amen. Yena wafike washaya imoto yavuleka kancane. Yathi maye ivuleki imoto ililento kamama umkhokheli isitulo lesasasimpaqazile siya phambili wangiqukula. Wangivula uNkulunkulu amehlo ngaba ngambona. Wangamuzwa futhi ekhuluma bancane bathi uyopha kakhulu. Ngamuzwa futhi ethi ngiyayithatha lengubo ngibeka la ngizoqamilisa kuyona ubheke phansi funani awanyaze laphi lo makumuntu wezwe wasezweni wangangazi kanjani ukuthi ngofunani bancane wathi ubheke phansi ungavuki upha kakhulu wangihlikihla la isiphundu ngifake ngoba ngigqokile nje bancwele inhloko ngifake inhloko bangigqokile nje kodwa bancane lapha engalimala khona ngiyilanda indaba yasisitenga lapha engalimala khona bancane angazange bathi isitenga ngilimele kodwa ngafika empangeni eMelomet bathi hayi mama funa ngophukile imbambo sayidini imbamba zikho
ewuphe kakhulu umqala wakho ulimele umgogodla wakho ulimele iqolo amen bangcwele khona lapho bangcwele ngigcwele igazi ingane zami angizazange ayifika kumina ngangizwa nje lokho zingimemeza kancane ngingaboni bangcwele lesikhathi esasificayo nomama umkhokheli nozakwethu sasihamba nabo sasikhulu ngoba sasingazi kodwa inhliziyo lokhu ngishile ngithi ngiyazilwisa ngiphilisa ngiyazilwisa ungafeli emgwaqweni cela ukufela ekhaya kwakunzima bangcwele njengoba nginicelile shembe ngicela unyazi uqobo ukuthi anginayo umlomo mina ukubonga sihambile somndeni ngoDisemba sayobonga unyazini ngokomndeni amen asembona ukuthi akwenele bangcwele khona uAntu Manteni noAntu Madonsela laba bantu bakhe kude kakhulu kodwa uAntu ingane zami wayigone ngangukuthi ngendlela ngangilimele ngayo wayifike ethazime ngaphandle ngene naqala ngibona ukuthi njani bangcwele ngisaye theater ke kwenzeka isimangaliso usho ukuthi angazi kodwa ababengiqhuba bathi ngalala sengizongena etheater kusele umuntu oyedwa ngeke mangilele lapho ngibona amakhosi ngobe isihlanu nje ehaqa umbhedo wami engakile kodwa unyazi lo ngasekhanda ngwabona amakhosi base ngiyethuka mncina hawu baba inyanga izulu uzophuka uzowa uhlale ubaba uhlele ekhandeleni lizophuka baba ikhandlela aphendula ubaba wathi cha akulona ikhandlela le zihlalo zethu zasesizulwini leli khandela bangcwele esilayithayo emazulwini lizihlalo futhi masubheka ukuthi lesihlalo ngempela leli khandela lomhambi ngoba masushonile kulayitha ikhandlela na 14 silayitha amakhandlela amen bangcwele hayi ngithi ngisangalele lokho bekhulume bodwa ngabezwe ukuthi bathini bekhulume bedane bengibuka nje bephenduka yabona lezi hlale bephenduka beyalebela kodwa unyazi lumile nje eduze kwami kubona nathi unyazi asambe efuna nisosebenza samba kwaba kubuya komphefumulo wami lokho kwaba kubuya komphefumulo wami ngiyiswa unyazi lwezulu sexoxile lavota nabasezulwini ngoba ngazi babevota ukuthini bangcweleke mina ngikhulele enyangeni ezulu nje uthando likaBaba angikwazi kahle ngoba nokuhlukanisa ukuthi sengimdala ngayihlukanisela lethemba limba baba egcina kuyakhona ithemba limba lapho ngahlukanisa khona uthawu khona engibona engakwazi amen sekuqonda ukusho kweManazaretha ukuthi ngizocela kubakhokheli bami ukuthi bonke ebabengihambela esibhedlela ngicele nomndeni wakaMpanza umnakwethu nangehlele eduze kwami wayehamba dele Nkosi yami engapheli mandla ethatha izingane zami ebhangeni nayese lesikhathi beficane khona ngibonge nje abakhokheli bami ababengihambela esibhedlela ngibonge noNkulunkulu wakumkhonazi nangiphambi kwami noMabiyela omncane udadewabo bonke nje oMabiyela shemba ngihambele esibhedlela bazongibona bonke kenza ababala abangcwele uthando ngoba ngihlabelela lengoma ngithi uthando ukujulile nemkhuleko naniyenza bangcwele ngiyabonga ngibonga ngiqedi ngibonge nezingane zami ngoba ngangakwazi ukwenza ngingakwazi ukwenzani ngoba kwamanje ngithi ngonyazi bangcwele ingane zami uNkulunkulu ayikhumbule eziphe zonke izinto ezifisayo base ngibonga umkhokheli wami hey mama
khona induku ebengiyisebenzisa ngihamba ngazo nganikezwe esibhedlela bengifunda ngawukhamba nje bangcwele umuntu olimale ngilaka 24 September October umshumeli wathola ithuba nje ukukhuluma nobaba wangibika baba hawu uzophila hamba ufike uthathe lezi induku ohamba ngazo uyigoqe uyibeke usho unyazi bancane ngempela wafika umshumayeli induku zihlala la eduze kwami ukuthi mase kushaya isikhathi sokuthi ngisukume isikhathi ngoba nganginesikhathi sokuthi fanele ngisukume nginyakaze endlini ngihambe indlu yonke bengihlale phansi sashiwe esibhedlela wafuna umshumayeli wayigoqa lezi nduku lezi wayibeka wathi unyazi nje ngaphinde uhamba lezi nduku ngathi amen bancane embusisela uvaselina omkhulu kancela ukugcina ubaba angazi ngathi ngiyabonga kakhulu ngibonga kakhulu kumama Mkhokheli Madonsela kuyilapho sebika nawe uzoyikhulumela kodwa lutho unyazi nje ngeke kufe umuntu ethi ayifunani ufile ethi ngithi ngeke afe amen bancane sithi ubani lowo bangcwele abangibonayo ngesikhathi ndimele nabanye bathi hayi ayikho le yanto umuntu engezephila amen kodwa nginalo ithemba ngoba unyazi lwabusisa amafutha danikeza umkhokheli Magumede umkhokheli Magumede waletha kithi esibhedlela sinomkhokheli Madonsela amen banikezile labo mama uthando besuka ngeemoto zabo isho ngiphume esibhedlela imoto ingane zami zizongithatha ngayo azange ngigibele watho anti cha ngizokuthatha ngale phakeme makoti imoto ngoba amabhampi azokushaya bancane kwenzeka kanjalo impela wangithatha anti akaMantengo azongibeka la ekhaya amen
nawe anti ngithi uNkulunkulu akukhumbule nomndeni wakho. Amen. Ngoba kube wayengathandi wangekuse. Angiphathi ke umnakwethu lo bengapheli la ekhaya Banxele, bengapheli. Banxele akaze ngilambe ethempelini laMdedele. Abalethe imali uNkulunkulu omsiyana. Anisefika nemali noMkulunkulu wakamzimela. Akaze ngilambe nje nengane zami yaze zisho ukuthi siswele mama. Aziswele bangiphatha nje kahle. Amen Banxele. Ngithi nje ngijulisa ukubonga amaNazaretheni onke. Base ngibonga namaNazarethe asebizengazi Banxele. Umvangela uNgwenya. Ngiyabonga ngiqedi. Ngoba uyazi naye wayengaphela esibhedlela. Amen Banxele. Ngiyabonga nje ngiqedi boma bami ngiyabonga ngiqedi yini. Ngoba inkosi yathi ifika ngelinye ilanga yathi yini uthi usindiswa ubani ngithathe lesiphika sikaMkhokheli ngasibeka la ekhanda ngoba ngifuna uthungelele ikhanda. Amen Banxele. Ngampela isiphika sikaMkhokheli kwangcola yonke into nje ngoba sasikhothengile. Ngoba iNazarethe Banxele singayishiyi. Mawuhamba nje uhamba ungawushiyi uNazarethe. Sindisethi inansuku unyazi lutho lasigoqa ngenansuka. Lezo zayigqoke ngiyothi sisogqoka ni kanti sesogqoka kwelizala athi unyazani kwelizayo. Hey swele imlomo Banxele. Angazi ke nami noma mhlambe ngithwele izono zezimndeni noma ngithwele ezami angazi. Kodwa ngithi ngiyabonga kuShembe. Nasemndeni waMpanza ngiyabonga nawaNtuli ngiyabonga Banxele. La ngizalwa khona. NawaMkhwanazi ngiyabonga. Ekhagoma ngoba kuthiwa lezo dalwa ezigada umuntu. Sengithathe kakhulu Banxele kodwa asikhali ithuluzi Banxele ngoba ngabuza uthi Shembe ngophinda ngikwazi ukumela ngophinda ngikwazi ukugida ingilozi yami sengigidini kakhulu nasesontweni khona sithwele izono zabo Oh